Umfoka Duma wake wathi ngelinye ilanga, uhulumeni unamandla. Leyo nto sayithatha kwangathi ijoke. Sahlekisa ngayo, kodwa manje uzovumelana nami ukuthi ngempela uhulumeni unamandla. Yona ndlela ke ngikwamukela ngayo namhlanje ku YouTube channel yami nami Nkosi yami esazama esaciciyela. Ngifuna ke sibheke kahle lento ekukhulunywa ngayo yokuthi njengamanje sesizokwazi ukuthi sibize izibongo zabantu besifazane esibathathayo. Into eyenza ukuthi ke ngifisa ukuthi lento ke siyikhulume siyibheke kahle. Ngifuna ukukhuluma ngiqonde ngqo ngibheke emakhosini asiphethe. Ngoba phela ngokwazi kwami njengoba singabantu nje sisaphethwe amakhosi ondaba ezitha. Sinanezilo. Owami umbuzo ke wokuqala ukuthi ngabe ugovernment before aphasise lamabhili awaphasisayo uyaconsulta yini emakhosini kondaba ezitha? Batheni bona ondaba ezitha uma ngabe kuthiwa indoda seyizolahla isibongo sayo uma ithanda ithathe isibongo sikankosikazi? Iphi into eshiwo ondaba ezitha? Kubalekile lokho njengesizwe ukuthi sikwazi lokho. Bafowethu ngizokusho nje ngithi kwakungcono ngekhathi akuqala la khona ikhanda nekhanda lendoda lalikhipha imali eyayihamba iyenkosini ukuze undaba ezitha nesizwe sakhe akwazi ukunakekela idingo zasebukhosini kanye nalabo asebenza nabo. Sengathi kwakungcono ngalezo ikhathi ngoba inkosi yayiba nezwi ngesizwe sayo, izwe elimile. Izwi elimile lokuthi la ezweni sami kwenzeka u1 no2. Usukela kwangena uhulumeni lokuthiwa wabantu. Kodwa lo hulumeni wabantu wathi mawungena wazofezekisa izinto eza-compromise ubuntu ebantwini. Lento yama human rights, lento ya Rainbow Nation yalibulala izwe iqala ukufika. And ngeke size sidlale ngabanye uhulumeni, asiphindisele back kuTata uMandela. Kahle wayewubani ubaba uMandela mezothi ephuma ejele upresident abese ekhuluma indaba ukuthi ezikoleni kumele kufundiswe ngocansi, emakhaya kumele kufundiswe abantwana ngocansi. Iyona into yayilwelwa leyo iminyaka eminingi kangaka kusuka ngo1912 kuze kuzofika konake lo94. Sasilwela ukuthi nathi sifuna ukukhuluma ngocansi. Sasilwela ukuthi sifuna ukuya emabhishi siyobhukuda nabamhlophe. Sasilwela ugoloko lesesuphuza kanje osewenza abantu bethu abamnyama izinto ezibadinga ukuthi babe sope engqondweni bayicabanga. Abasazinaka abantu bakithi izinto ezibalekile. So yasilimaza lento ukuphuma kwabantu ejele begqoka amasudi bengavunulile isintu sabo. Baqhamuke sebefaka uthayi sebekhuluma ulimi lokutshelekwa. Yenza ukuthi bacompromise ngobuntu bethu. Silala sikhona namhlanje njengesizwe simnyama ngenxa ukuthi savuma ukulidwa abantu begqokothayi. Kungathi abanayo imvelaphi yabo. Abanye baba basakwazi ngisho ukukhuluma ilimi zabo. Ngisho bemile kumapodium ilimi zabo bazikhuluma bezivakashela just ukuthi sijabule lapha nalapha. Kodwa nje abasakhulumi baziqhenye ngobuzwe babo. Kungazi ukuthi bazama uku-accommodate abanye abantu abasuke bengelazi lolo limi. Why ulimi olu-accommodate abanye abantu kube ulimi lokutsheleka oluqhamuka le kude? Uningi okusilimazile kodwa ngikho lapho. Ngifuna sibheke siqonde ngqo. Amakhosi ethu ngeke azakhulume ngoba akwi-payroll yakaCokt. Bekufuze ngaba amakhosi ayakhuluma ke manje ukuthi kahle lezi zinto eziloke ziphuma kancane ekuyizona ezakho ubuntu bethu zikhishwa ngaphansi kwemvume kabani. Ngabe uhulumeni unamandla ngempela njengoba wakusho uDuma na ngaphezulu kwamakhosi? Yini ke kanti umsebenzi wamakhosi? Sothi masithi sihlobisa ondaba ezitha, sihlonipha ondaba ezitha ngesizwe sabo singaphansi kwabo,
sothi sihlonipha ini? Imaphi lamandla esiwahlonipha kubona abanawo uma nabo bezoshayelwa umthetho? Undaba ezitha nje ikhona nje inkosi enelungelo lokushaya umthetho othi mina ngaphansi kwesizwe sami ngithi leyo bill ngeke izisebenze. Ikhona nje inkosi enelungelo lokuthi ithi ngaphansi kwesizwe sami ayikho indoda engashada nenye indoda. Ikhona inkosi enalowo mandla. Ikhona nje inkosi engaphumela obala njengamanje ithi yona nanku umthetho umisile esizweni sakhe. Noma amakhosi nawo asethobela umthetho kahulumeni ngenxa yokuthi umthetho kahulumeni uvikelwe i-constitution. Le constitution imzukwane ibhalwa ayengekho amakhosi ayiphethe abantu. Inqubomgomo yezwe lesikubiza nge-constitution mzukwane ibhalwa ayazange zabe khona amakhosi. I-consultation ayenziwanga emakhosini ekuyiwona phethe abantu. Ekunaloko kwagitshelwa amabhanoyi kwahanjwa kwayiwa ko-Australia kwayiwa ko-America kwayiwa kephi nakephi kwahlanganiswa le constitution esinayo yabukeka iphepha elihle phesheya emazweni aphesheya ukuze siphile ezweni lama investors laba esibabiza ngokuthi abatshali izimali. Koze kube yinini siphila ezweni labatshali izimali bese thina siba izisebenzi, laborers. Ngoba masivumela leyo nto vele seyasilimaza ngoba sekusuka omakhelwane bethu abavumela ukwenza lento ekuthiwa i-cheap labor, basebenza ngemali encane thina sesiyabiza. Nithini nje manje naku kugwetshwe abomdabu baseShayina abawu7 begwetshwa ngecala lokuthi balande abantu eMalawi ukuthi bazohlala la. Abanye sebehlale more than 5 years eSouth Africa bevalelwe besebenza e-factory thizeni, angazi ukuthi kwenziwani lapho, besebenza begqilazwa beshawa la eSouth Africa ikampuze endlemini la. Kodwa sithi sinamakhosi, sithi sinezilo, zivalwe umlomo. Izilo, amakhosi avalwe umlomo, ucocked, ayahola akwi-payroll. Ikhansela selinamandla manje emphakathini wethu kunenkosi, linamandla ikhansela kunenduna emphakathini wethu. Uhulumeni unamandla. Kuyolunga kanjani-ke? Kuyolunga kanjani? Umbuzo wami lo ukuthi ke uma ke ngelinye ilanga kuyolunga kanjani? Kuyolungisa abani bantu bakwethu? Umbuzo lo ekufanele ukuthi mina nawe sizibuza wona. Angimnandi emoyeni wami. Wena ungayithisa kancane lento ukuthi kuthiwe hayi no ukubalansisa nje ukuthi nabesifazane nabo khombisa ukuthi banamalungelo, indoda singabiza isibongo sowesifazane. Ziningi izinto ezingabhekwanga. Ake sibuke nje leyo ukuthi imishado yamanje ayisahlala isikhathi eside, sekuyadivorce. Sengisukileke mina ngayo ubiza isibongo sakantombazane sakaNgcobo. Ngayeke isibongo sakithi kaMthuyi. Sengiyadivorce. Kwenziwa njani ke lapho futhi? Ngiyaqala phansi manje ngiyoshintsha isibongo, ngiyobiza isibongo somunye futhi engizophinde ngimshade. Yeba kuyona impoqo. Kodwa pho kuphasiselwane kuzosiza abantu. Bekuze kunegotiate ukuze kudiscuss into enjalo nje. Bekusukele kuphi? Kuningi nokunye okuzayo masivumela lento encane yenziwe, kuningi nokunye okuzayo okungaphezulu kwalokho okuzokwenzeka. Uhulumeni wethu kumele sithi simsupporta, sibe simchallenge ngezinto eziphazamisa isintu sethu. Inyanga kaSeptember le, inyanga yamagugu le, inyanga yeheritage le. Ayikho enye ibill ebingaphasiswa evuna thina njengabantu base-Afrika. Ayikho. Kuzoqhamuka le eyenza abantu abaningi babe suspicious ukuthi sekuyindlela ke le yokuthi abantu engesibona bokuzalwa kulelizwe bathathe izibongo zala kulelizwe ukuze sigcina singasakwazi ukubona umuntu wala nomuntu engesiye nowala. Ingabe yona ndlela yini le yokwenza ukuthi iningi labantu abagcwele ngaphakathi banikezwe amaphepha mvumo ukuba la babe legal ngokuthi banikezwe izibongo zethu? Ngiyakutshena mina umuntu wokuzalwa kulelizwe, ipopulation yakhe izoncishiswa, uyothi uyaphaphama
population yangaphandle inkulu la kunepopulation yala. Lokho angikusho ngoba ngicwasa, kodwa ngikusho ngoba ngithi uma uyindoda esile uqala unakekela umndeni wakho ngaphambi kokuthi unakekele omakhelwane. Bekumele ngabe uhulumeni wethu uqhakambisa izinto ezamagugu esizwe sethu. Ngisaphinda ngisathi sasuke salidwa abantu abafaka othayi namasudi, abangazigqaji ngobuntu babo, ngesintu sabo. Abanye kade bagcina ngisho ukuvakashela eindaweni abazalelwa kuzona sebephelele la ko Sandton. Ibona abaholi bethu ke laba abahlala eSandton. Ngisho kuyi-heritage ngeke uzubabone beqhakambisa isintu sabo. Angibambe lapho nganza kwethu, angifuni ukusho into eziningi, kodwa ngithi amakhosi asidayisile. Abasukume ondaba ezitha bakhulume uma isizwe sikhala. Ondaba ezitha abasukume bakhulume, bakhombise ukuthi ingane zabo ziyakhala. Asisamuzwa uhulumeni wethu ukuthi ukhuluma yiphi language. Ngathi ilanguage yakhe ayikhuluma yonke iphambene nobuntu. Ngathi akasayifuni into ekuthiwa ubuntu, sefuna nje sibe yi-yellow nation, sibe umbimbi nje uxubene oluyinto eyodwa. Isigcino nolimi lethu sothiwa manje akumele silikhulume siliqinise, so vane silithambise ukuze sikwazi ukuthi si-accommodate abanye abantu. Engathi kuzomela sibuyele enqolobaneni bakwethu, sibuyele esintwini sethu sonke. Mangithi isintu angikhulumi ngomZulu, khuluma ngawo wonke umuntu ozaziyo ukuthi unosiko mpilo lakhe, ngabe umZulu, umXhosa, uMpedi, umShangane noma iluphi usiko mpilo yilona. Ungixolele mangithe umShangane kanti nithi iShangane, angazi ukuthi kubizwa kanjani, kodwa ezikaSoshangane kona iloko engikushoyo. So ke please asingalahli ubuntu bethu, asingalahli isintu sethu, asingalidwa abaholi abaqhakambisa usiko mpilo la kwezinye izizwe, balicindezele, bali-enforce phezu kwempilo zethu. Kuningi okushiwoyo esikuzwayo la kwaMampungu ukuthi wahlala nomuntu isikhathi esingaka, sekuyafana nokuthi lowo muntu usengavulela ngisho icala lokuthi wena bewuphila naye isikhathi esingaka, sewuyamlahla manje. Nanka ama-proof ukuthi bewumuphi imali njani. Lowo muntu usenjengonkosikazi wakho, wakepita nomuntu isikhathi eside. Lowo muntu lowo makubhekwa ama-record usengakubopha ukuthi awumshadisi ngani. Fana nokuthi usewunkosikazi wakho, ngeke uvele umdampe nje uthathe omunye umfazi. Ziningi izinto ezibekwayo manje egameni lokuthi ungazi ukuthi kusizwa abantu besifazane banikezwa amalungelo, kanti kuxovwa isizwe, baswele izinto abangayidiscussa. Angazi ukuthi kanjani ngoba phela naku sixakwe yi-crime, sixakwe yi-poverty, amanzi asinawo, ama-school drop out, i-population ikhulile, umsebenzi ayikho, asikwazi ucreate imisebenzi yethu yangaphakathi. Inkampani zangaphakathi asinazo, sidepende kuma-investors. For so many years sikhuluma ilanguage yama-investors. We can't create our own jobs within the country. Enye inkinga esibhekene nazo kumele ngabe sifocus kuzona. Kodwa cha, nanka amazwe ayathuthuka khona o-AI namhlanje, artificial intelligence. Kupho kwethu thina la si-advance khona ekunaloko so discussa izinto ezibheda, amabhili abhedayo. Bapho science bethu ukudila nezifo ezicritical. Now you can't siqeda abantu left and right. We can't discuss those things. We rather discuss amabhili abhedayo. Mase sikhuluma nje na kube ngathi siyaxeka. So thina ungaxeki singakuboni okuhle okwenziwa ama leaders ethu amnyama okuzosiza thina as abantu abamnyama. So thina ungaxeki. Ayibafowethu, akumnandi. We are not being led correctly. Akuhambi kahle, kuningi okudisappointayo. Ngibambe lapho nganza wethu. Thank you so much for following me on TikTok. Thank you so much for subscribing ku YouTube channel yami. Ngisayibuild nganza kwethu. Ngiyabonga kakhulu kulabo sebedecide ukusubscribe. Ngiyacela ukuthi nawe subscribe futhi. Nakhona ku Facebook ngiyazama ukubuilda, nakhona uJulius SA, zonke indawo, wonke ama platform ngiyazama ukubuilda. Mawufuna ukuthi ungibize la ungibiza khona, ngabe une event, ngabe udinga lokhu usizo, mhlawumbe sixhumane, ungakwazi ukungithinta inamba yami, ngiyaxhumana nje nami ngi-DM la kuma social platform, nenamba yami iyatholakala. Danko.